Ayikho enye indlela, kodwa uNkulunkulu uzokwenza. Angazi ukuthi kanjani, kodwa uNkulunkulu uzokwenza. Angazi ukuthi nini, kodwa uNkulunkulu uzokwenza. Angazi ukuthi uyosebenzisa ubani, kodwa uNkulunkulu uzokwenza. Angazi ukuthi kuyofika njani kimi, kodwa uzokwenza. Yena uzokwenza, uzokwenza. I don't know how. The how part is for God. My part is to believe ukuthi uzokwenza. Uthi kanjani angazi. Baba bonke badibana nendoda, lithi iBhayibheli kusukela ekuzalweni kwayo bengade ingaboni. Yes, Lord. Kusukela yazalwa ayizange ibone, yahlangana noJesu. Lithi iBhayibheli elikhulu nelingcwele emehla yavuleka yabona. Kuthiwa kwasuka umsindo edolobheni, endaweni, emmangweni, kwasuka umsindo, kwathiwa lo muntu lo bekade aphila impilo eyi-fake, asicela imali ayibheka, kanti u-right. Kwalandwa abazali bakhe, oh my God, kwathiwa anike lichaza ukuthi yenzeke kanjani le nto le ukuba lona soyabona. Bible lithi abazali bakhe nabo bafuna ukuphuma ku-equation, bathi lo muntu usemdala lo, akayikhulumele. Dala ngeke sikhulumele indoda engaka thi, akayikhulumele. Ayi, yase yasukuma indoda, yathi angazi ukuthi kwenzeke kanjani, kodwa ngikwazi ukuthi izolo bengingabona. Jesus. Kodwa manje sengiyabona. Hallelujah. Angazi, I want to tell you there's something that is going to happen. Uma sehla kule ntaba kunento ezokwenzeka. Cela ungayihluphi ukuthi izokwenzeka kanjani. Hayi, ungakhathazeki, akusikwakho lokho. Wena ubatshela ukuthi izolo bengingenalutho kodwa namhla nginolutho. Mabangibuza ukuthi kanjani, ubatshela ukuthi angazi. Mama ngazi. Mama ngazi. Oh, nama ngazi. Nama ngazi. Kodwa ngiyezwa ukuthi sekuvele njani. Kuvele njani. Kuvele njalo. Hayi, lento mkholela yona uNkulunkulu uyokwenza yona. Kwake kwafika uNkulunkulu, wafika kuMoses. Wathi hamba otshela uIsrael ukuthi ngizokwenza lokhu engibezwe bakusho. What they have spoken with their mouth, lokho engizovele ngikwenza. I will perform according to their word. Uzokwenza. Lela tender uzolenza. Leya promotion uzoyenza. Loya msebenzi uzowenza. Lela business elingacaci uzolenza, uNkulunkulu uzolenza. Uzolenza. Loya mshado usongohlangana, izinto ubona ngathi ayihlangani, ingane ezingasebenzi ziphuza utshwala zilala emabhareni, kodwa uNkulunkulu uzokwenza. Hayi uNkulunkulu, hayi kodwa uNkulunkulu, lo Nkulunkulu esikhuleka kuye lethembele uzokwenza. Yezwakala Nkosi. Hayi, hayi, hayi ngifuna ukukutshela ngizwe kahle, uzokwenza. Kuyakhulekwa la thendeni, kuyakhulekwa. Ngizwe inkosi ikhuluma ngaphakathi kwami, ithi ngizokwenza. Ithi nje ufike ubatshela ukuthi hayi, abangakhathazeki, sale baba right, abahambe bayodla, bajabule, ba-celebrate ngoba vele sengikwenzile. Thank you, Jesus. Asifunde nanti ivesi, ngivala iqhawe one time. Hloniphe kakhulu uNkulunkulu uMoya oNgcwele ophakathi kwethu owenza umsebenzi ophelele. He's doing a complete job, a perfect job. There is a perfect job. Lo msebenzi ophelele owenzekayo manje. Uzokwenza. Ensukwini-ke ngaye esibhedlela khona i-treatment lengiyithathako. Heyi, bathi baba ngente i-check up, wathuka lo dokotela, bathi awukhamba ama-results akho anje. Athi I don't know, but God is doing something. Yeah. God is doing something. God is doing something. It is the Holy Spirit. Umoya ongcwele. Lo la etendeni uzokwenzela wena. Thank you, Jesus. Sihloniphe umpostoli nomama sebaphumile phakathi kwethu, baba uMnguni kaNkulunkulu esosile. Every man of God sebahambe phambi kwami. Bathi njengoba ngimina ngiyena omncane kunabo bonke, ngibhala inkonzo egameni likaJesu. Abobaba abadala, abomama, ntombi nensizwa, sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Sekuseni ngiyakuvusela egameni likaJesu, amen. Asifunde ivesi elilodwa, cela sibambe nayo into nayo is very important because iwukhiye walento uNkulunkulu asavela yenzile. Ngifuna ukukunika ukhiye manje, yabona, ngoba lokhu silapha lento besikade bayenza befundisi, they were navigating you to your answer. Manje kufuna uma ufika ehhotela eThekwini bese uye reception bakunika isikhiya saserumini, ukufika ehhotel kulocation akaphelele, udingeka ukhiya wangaphakathi. Hayi, mina-ke ngiyi-receptionist nje namhla ekuseni, ngiphethe ukhiya. Izinto zakho ziloaded, ziphakathi, but ngicela ukukunika ukhiya. Ufikile kulocation la uNkulunkulu bekade kufuna khona, but ekuseni ngiphethe ukhiya of your room now. Izenzo Zabapostoli, chapter number 12. I want to be very brief, but I'm so happy ngoba inkosi yami isivele ukwenzeka. Verse 12, 13 and 14 and 15. Sekumkhanyele lokho, wafika endlini kaMariya unina kaJohane othiwa nguMarko, lapho babebuthene khona abaningi bekhuleka. Esengqongqotha esivalweni sesango, yeza intombazane ukusabela, egama layo linguRoda. Isilizwile ilizwi likaPetru, ayivulanga esangweni ngenxa yokuthokoza, kepha yagijima yabika ukuthi uPetro umi ngasesangweni. UPetro, impendulo yakho ime ngasesangweni. Kuthiwa untombazane sekazwile ukuthi hayi, lokunokha lokhu nale voice le ekaPeter, kuthiwa akavulanga isixhapha, wavele wagijima waya phakathi ethendeni la bekukhuleka khona, wathi, "Ncesi, ngiyaxolisa, wena okhulekayo yima wo, lento ikhulekelayo seyivele isemnyango." Awu, kodwa kusekuseni bafethu, ngicela kuthandaza. Wathi, "Hey, ningasakhuleki kakhulu, sewukhalile, sulinyembezi, sulinyembezi, khona into ebengifuna ukukutshela zona, ngicela ungilalele." UPetro lo, Petro lo bekade esejele usemnyango. Una uceda ivesi, ngehle ngihlale phansi. Kodwa bathi kuyo, "Uyahlanya." Eish. Yona yaqinisa yathi, "Hayi, kunjalo." Hayi, kunjalo. Bona bathi, "Yingelosi yakhe." Kepha uPetro waqinisa wangqongqotha. Sebevulile babona ukuthi nguye, bamangala. Eish, eish, hayi, sekuright sister, hayi, nami sekuright bathandeka, but ngifuna ukukutshela nje ukuthi impendulo isemnyango, impendulo. Hey mntana kithi, lokuphuma nje, siyophuma ngesango manje, la kunento ozohlangana nayo before ufike kakho, uyohlangana nempendulo. Kunempendulo ilinde wena, ime emnyango nempendulo yakho. Inkinga akukho umuntu engishumayela kuyena. Lalela, ungasakhali, ungasamemezi wena, ngicela ukukutshela ukuthi lokhu la kunento egijimayo, iyokuma esiqabheni, iyokuma esangweni, ilinde wena, impendulo yalento bokade. Umkhulekele. Hey, yoPeter, uPetro sowuvele akezi, akasezi, akaphuma etilongweni, sowuvele ukhishiwe etilongweni, sowuvele uholiwe manje, sowuvele umisiwe, wamiswa emnyango. Kunento baba ngike ngayibuza uNkulunkulu maqala unyaka, ngathi, Inkosi, mina imithandazo ngiyayihamba kakhulu, nasebandleni la ngishumayela khona ngiyayihosta kakhulu, kodwa ngibona ama-results amancane. And it was a serious concern ukuthi why, Inkosi, ngikhuleke kangaka but ama-results abe mancane kulo mthandazo. Ngiyafasta, angisingaka mina ngesize bazala, ngithe nje, but ngiyafasta too much, why kodwa impendulo ingalingani ukufasta? Wathi uNkulunkulu, no, iproblem akusiko ukuthi mina angiphili, ngi-right mina Nkulunkulu, and the moment ukhuleka ngiyareleasa, but inkinga yakho ukhuleka outside of expectation, ukhuleka ungakalindi. Ingozi enkulu kungaba khona uhlale nathi la but ungalindele lutho. La sifunda khona lithi iBhayibheli kwaboshwa uJames, kwaboshwa noPeter. Lithi iBhayibheli uJames wabulawa. Wathi uma kabulawa uJames, lithi iBhayibheli masinyane ibandla labuthana ndawonye, lase liyakhuleka, lathi asinayo i-connection thina epolitical esingakhuluma nomuntu okupolitiki akhiphe uPetre ejele, but sinayo into esupernatural engaprovoke into enatural ukuthi ilethe ama-results, umthandazo. Lithi bangena endlini, bantu babangena endlini, kwangena abaningi abangakalindi lutho, kwasala ingane eyodwa elindile. Sekuseni bafethu, ngicela kuhamba, ngicela kuhamba, ibhoda yangibida manje, passport ifuna igcotshwe manje, ngifuna kuhamba. But baningi bathandaza, Nkosi, mkhulule Petro ejele, Nkosi, makangafi Petro. But in their hearts labaningi sebabhala i-obituary yokufa kwakhe. Bathi, hawu sisi, eyi kodwa ukile uPetro, wenza imangaliso sisi, kodwa siyoba yini ngaphandle kwaPetro? Kodwa wakhuleka ngendebe zomlomo, but inhliziyo isho kunye ukuthi awukodwa uPetro wabantu, kodwa naye samtshela ukuthi lento kaJesu lena lento. Oh Nkosi, mkhumbule uPetro, siyakhuleka ngegama likaJesu. Hawu Nkulunkulu, yehla ngema. Yes, ufuna si-check-e ukuthi amapholisi akho omngcwabo aright. Ibani isihlobo sakhe siyo-check-a amapholisi omngcwabo ukuthi aright. Awu Nkosi, mkhumbule ngegama likaJesu. They were praying outside of expectation. But the Bible is introduced to this young girl. Lithi igama lakhe uRoda. Kuthiwa lo Roda uma ekhuleka, she was praying but pacing towards the door. Ukhuleka, indlebe yakhe ilindele ukuthi hayi, kunento ezokwenzeka la mnyango, but uyakhuleka olabaya, because umkhuleko womuntu ogadile akaceli but uthuna kumuntu ye-thanksgiving. Uvele umuntu ogadile, angithi awuyigadi into engakareleaswa, waze nje wayigada into, uyigada ngoba seyirelease. So le ngane yazi ukuthi the moment they made a decision to go and pray, already the answer was granted. So indlela yokuyongena lapha endlini la siyokhulekela khona kufuna singene sino-expectation. Kade ngalayi mina ngiyazi ukuthi loyo muntu uzophuma ejele, ukuthi kanjani I don't know. And akusiyi-stress sami, angifuni ukuyi-stress, but nje ngikwazi ukuthi uPetro singakathi amen uzoba semnyango. In fact, siyothi amen naye uzowusho nathi amen. Angicela kuthandaza buya futhi. Ithi iBhayibheli, while they were praying, ithi basethandaza, bakhuleka ngamandla, bakhuleka, bakhuleka, bakhuleka. Hey, kuthiwa wasezulwini badedela ingelosi. Ngicela ubuke la into eyenziwa uNkulunkulu wabo. Ingelosi ayiyi la kukhulekwa khona, but iya la kune answer khona. Ufuna ukukutshela ukuthi ungayeki ukukhuleka uPetru azafike. Lokuthi akubonakali lutho esayidini lakho akusho ukuthi uNkulunkulu kuze akuyikho into ayenzako on the other side. Ngicela ukukuphinda lokho. Lokuthi akukho okuzwayo nokubonayo la ukhuleka khona akusho ukuthi ayikho into eyenzekalayo. Bona bakhuleka, ingelosi yangezi kibo, but yahamba yaya ejele. Ithi iBhayibheli yathola uPetrulele naye so-give up-ile, ukhumule namajazi, ukhumule icathulo, u-give up-ile, so acceptile ukuthi ukufa sekuduzane manje, ngiyahamba. Kuthiwa yafika mthinte ehlombe, yathiwa, "Indoda, gcoka manje, gcoka, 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 siyahamba manje." Wangabuza uPetru ukuthi ayo kusewena ubani, ukufunani, wavele wagcoka same time, wagcoka. Ithi iBhayibheli bekakade agadiwe amasotsha ayi-16, 16 soldiers against one man, but the angel of the Lord, ingelosi kaNkulunkulu elemandla, ayikwathi angimemetele ngegama likaJesu kuthi noma ngabe kwavala umthakathi lonjani, noma ngabe impumelelo yakho yavalela esigujini yayombela elwandle, namhla kunengelosi letawugijima iye elwandle, iyawulokhetha isigubhu lesambelwa khona, iyawugijima iye eMozambique, eNyembane, la kunensila yakho khona. Ohlalabayana olabayanda nemeya yelamayanja yelamangu yelamayanangi. Hey, hey, hey! Yafika ingelosi yathi athi, "Wake up now, wake up." Wavuka, wagcoka. Kuthiwa ingelosi kaNkulunkulu yambamba ngesandla, yadabula naye, dlula amasotha kuqala, kwavuleka igede, isango qabuka ekhadi, isango lensimbi, waphumela ngaphandle. Uthi uma kabhala uPetro uthi, "Bengathi ngiyabhuda." It was like I was dreaming. Ungayenzeka lento kaNkulunkulu, ayi kwathi angimemezele ukuthi kunento azoyenza, kuyoba ngathi iphupho la mpilweni yakho. Uzoyincinda, uyabona, uyiphintshe, you are going to pinch yourself, uthi, "Yimi lo, yimi, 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 yimi." Baba, ngikhumbula uma kufika imoto yami e-white lencane engihluphayo, hayi, angilalanga, bengihle ngivuke ebusuku ngiyo-check efasitelweni ukuthi, hey, le moto lela ngephandle yami ngiyithenge nga-cash wami. Hayi, ngeke, ngeke, kuthiwa yami le moto le, lesikhiya vele lo khiya wale moto bengingafunawo, bolala phansi kwemicamelo. Khiya wemoto yami bolala phansi kwemicamelo. Yeah, because it was a breakthrough to me, a great one. Yeah, ukuthi I bought my first car. Wena ungathi awuleya, ngithi, "Yeah, I bought my first car." Hey, noPetro yafika ingelosi yambamba. Uthi ke, "Bengathi ngiyabhuda." It was like I was dreaming. Oh my God, there is a miracle that is about to happen in this place. Kunemangalisa azowenza uNkulunkulu. Abaningi apha kuba ngathi they are dreaming lento makayenza uJehova. Hey, my good God, ithi iBhayibheli yambamba. The hand of the Lord is about to catch someone. Yambamba, aphuma naye. Kuthiwa wathi uma sekafika esangweni lingena edolobheni, yafike yamiyekela, waphaphama. Wathi uma kaphaphama wathi, "Hayibo, nayi Shoprite, hayibo, nango Hungry Lion." Wathi, "Hayi, sengiyabona manje." I love this, ukuthi ibandla licela ungakhohlwa ukuthi lenze njani, liyathandaza, but lapha endlini kunabantu abayi-two, kukhona olindile oyi-one, baningi abangakalindi. Kodwa bonke bakhuleka ndawonye. Baningi esinabo la abakalindi, sikhuleka nawo, siyithuyo esilindile la, yimi nawo, kodwa abanye abalindanga. Lithi iBhayibheli, I love this. UPetro uma adedwa lingelozi, lithi akazange aya kwakhe, but amandla omthandazo webandla amnika i-navigator letamikisa to the source of his release. Ngifuna kusho nakho ukuthi umthandazo wakho i-address yeyimpendulo zakho. The moment you stop praying, you are cutting the address of your answers. Kunetimpendulo that are hanging in the spirit. They are trying to pick a location because umnikati wayo wabese uphelelwa ngemandla ekuthandaza. The day ayekela kuthandaza, impendulo yalahlekela i-direction. It's a Bible lemthandazo. Bathandaza bathi, "Nkosi, khulula Petro jele, Nkosi, mkhulule Petro jele." Labayakhathalia lamahanda labayaza, "Nkosi, mkhulule Petro jele." Zula bayakhatha labayakhatha. Kuthiwa Petro, he was walking in the streets. Bambuta bathi, "Uyaphi wena?" Bathi, "Akubaphi." Bathi, "Aningiyekele." Bathi, "Baleka uye eJerusalem." Bathi, "Aningiyekele." He was navigated by the prayer. He was navigated by the prayer. Kuthiwa she came to the house where they were praying. Oh my good God! Kanti lapha endlini kunentombazane ngaphakathi ilindile. Iyakhuleka, but ikhulekela ngasemnyango. Iyalabasundala bakhathali amayakhathi. Iyalabakhathali. Kuthiwa sakhuleka liphakeme ligagasi. Wazwakala inoki. Hayi, abayekele intombazana. Athi, "Hayi ngeke, hayi ngeke." Uyanokuleya. Uyanokuleya. Aphinde. Bathi, "Bazalwane, ncisini, ncisini, ngiyabona ukuthi nikumoya manje. Cela ukunitshela, sale siyekele ukuthandaza." UPetru usemnyango. Ha! Ha! Awuthi ha! Ha! Wasukuma phakathi bathi, "Hey! You are demon possessed wena. Ufuna senze i-deliverance, siyenzela kuwe manje." Bathi, "Nangidinga i-deliverance." Petro. Oh my good God. Peter is at the door. Expectation. Yini expectation, bazalwane? I-expectation, ngicela nje kukhuluma nganathi into letingi four sithandaza. Expectation number one. Expectation sees every place as a realm of possibility. Umuntu logadzile kude indzawo la kiyo ayibone kwindzawo, but uyati ukuthi lokhu ngilandaba yakhe, God can do anything to change my life. Uthi aye empangeni, edolobheni, ahambe ne-expectation. Enye into ezokwenza wena ugedwe i-answer yakho, i-pride. Asibone isitayela sakho sokugibela etekisini, ungakhona ukuthi sawubona, ngoba uNkulunkulu sometimes impendulo uyayithatha nje, ahamba ayifihlela kubaba uSokhulu, athi, "Hayi, impendulo kaNgcamphalala ngiyibeke kuSokhulu, uzoqeda ukuncanelwa kuyena, but ngifuna uNgcamphalala afike nje ayithobe, athi, 'Sawubona baba.' Angibone uSokhulu ukuthi I'm sweating, athi, 'Awu, kodwa mfo kaNgcamphalala waphuma kangaka mfowethu, nanka amanzi.' Angidingi ukuwacela, but uzobona isidingo." But when pride comes, ithi, "Hayi, angangitshela, hayi, this man kucala is not my relative, I don't know him. Hayi, this guy." I'm telling you, expectation sees every place. Ngisho usetekisini, use-KFC uyadla, uhamba e-mall, umuntu expectation lo we-expectation uyazi ukuthi uNkulunkulu can change my story now. Yona le ndawo, yona le ndawo. Awafethu, animkhumbuli yini uJesu anika boPeter a massive catch in the same place labahluleke khona izolo? Wathi, "Tomorrow morning, same place." uNkulunkulu waletha abundance. Hayi, kwathi angikhulume ke manje, ngihamba ngempela. Ungayishintshi indawo, right wena la. Impendulo yakhe ila endaba yakhe. Kodwa yiba umuntu olindile. UNkulunkulu ukutshela uzoya eThekwini, wena uzohlupheka eThekwini. Into yakhe ayikho eThekwini, ila. Ila ungashintshi nebandla ukuthi hayi, bangathola ibandla lelikhulu. Hey wena, nanti ibandla uyihluphekisa la uyakhona. Na raise your expectation. Any place la nginyathela khona, I know it's a realm of possibility. Yeah, I know anything can happen here. uNkulunkulu angangihlanganisa nemuntu othile la longashintsha impilo yami. That's why I treat everybody with respect. Yeah, treat everybody because I know ukuthi somebody is carrying my answer. That is expectation. Number two, the expectation. The expectation has no status. Umuntu lo expected uba bede status. The Bible lithi bekunendoda ligama layo nguZekias, Zakaria. Lithi bekamfisha loya baba, amfisha. But in his heart there was an expectation to see Jesus. Wakhumula status sakhe sekuthi um-tax collector. Ithi iBhayibheli he ran. Eish. Can you think Ramaphosa forgetting the status of being a president and start to run in the street where Jesus is going to pass? Ithi iBhayibheli this great man who was so much respectable in the city wagibela phezulu esihlahleni. Bathi, "Awemthelisi, kunjani manje?" Bathe, "Bafethu, kunendoda engilindile." UJesu akambonanga uZachaeus ngamehlo, wambona nge-expectation. Expectation is the eye that draws the attention of God. Lokuthi ugadzile kulokulo kuthiwa wathi Jesu makadlula lapha sikwalesihlahla, hayi, webha ukuthi ayikhona kona. Jesu bekakasibhari ukuthi uhamba abheke phezulu, but weza ukuthi hayi, kulesihlahla lesi I need to change my look. Aphakamise amehlo, waZachaeus, yehla, ngilike ebuthini, namhla ngiyongenisa kakho. Bamangala abaningi ukuthi hawu, kanjani kanti indoda bekade ilindele. Number four, expectation provokes actions that no man can understand. Umuntu ogadile akenzi njengabo bonke abantu. I-behavior yakhe yahluka, wenza izinto esingakhona ukuyi-interpret. Umuntu ugadile. Ngamkhumbula loya mama obekade nesifo semopho. Lithi iBhayibheli le condition yakhe beyikade imnqabela ukuthi abe phakathi kwamadoda, but i-expectation yaba inkulu kunomthetho. Wathi, "I'm going to break the law so that I fulfill my expectation." Eish. Eish. Abona umuntu lo expected baba uthi uvele aye kamasipala aphethe ama-qualification akhe, bangakakhiphi ipost, abatshele ukuthi no, sengidawusebenza ke, ngitawu-apply. Uthi, "Sengidawusebenza, sengide emsebenzini, ngingabamba ngakuphi? What can I do for you?" Yabo, babute yena ukuthi, "How can I help you?" Une-expectation makakuphendula uthi, "No, don't ask me how can I help you. How can I help you? I'm here to help you. Where do you need my help?" That's it. Yeah, he breaks laws, he breaks norms. Akendi into njengabo bonke abantu, uyahluka kwenta kwakhe. Indlela abuka ngayo into iyashintsha. Hayi bazalwane, asiphume kuleli thende leli, inhlitiyo tethu tigazini. The last one, then we pray. The last one, then we pray. Expectation provokes expansion. La umuntu alinde khona, izinto ziyanda, kuba nekwanda. Waze walinda nje, there is growth. Cela sukume siyothandaza. Can you expect something from God? Hayi, sekunjalo, uNkulunkulu sovela ukwenzile. Cela sonke sisukume, siyakhuleka manje, kodwa ukuthi umkhuleko wokuhamba, siyaphetha manje, siyavala inkonzo. Ngicela sisukume. Ngizomethemba.